Nina bembena inkabe enkulu kaBhusho Kuphela nazi indaba ze1KZNTV okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kuphela unyaka Kwayiwa Okhethweni ANC uphonsela inselelo abaleli iqembu uxwayisa umphakathi ngemvunulo YASENDLUNKULU. Sanemukela kwindaba ze1KZNTV. Kwehlukene imbono kumalungu omphakathi ngokuphela konyaka kwangena ubuholi bamaqembu ahlukene kuphathweni komasipala bakwaZulu-Natal kanye nasezweni nje lonkana. Ithimba lezindaba lihambele kwimiphakathi ehlukene kulesifundazwe ukuyizwela ke ngezinto esezenzekile noyidingayo lomphakathi eyithinta intuthuko yawo njengoba sekuphela kunyaka kwabanje ukhetho lohulumeni basemakhaya. Ukushoda kwamanzi, ukuqoza kohlelo lokwakhelwa kwabantu izindlu kuyinto esahamba phambili eindaweni ezahlukene okuyizikhalazo kumphakathi njengoba ithimba lenza uhlelo la khona lilalela imbono yomphakathi emva kokuphela konyaka kwabanje ukhetho lomnini basekhaya olwala ngonyaka odlule. Umphakathi waseDoringkop kwaDukuza uthi abahlali bakule ndawo bazizwa belehlekelwa ithemba njengoba sekuphela unyaka kwabanje ukhetho lomnini basekhaya. Kawa 25 kwaDukuza ithimba lihambele khona lafica umphakathi uzimbele imisele yamanzi ngoba uthi awunakiwe. Amanzi asinawo. Amanzi aqala la kudala sakhipha 50 rand. La umapayipi ka 50 rand aphela. Safakelwa umasipala ompompi basemakhaya. Labo ompompi basemakhaya baphela. Kwathiwa sifakelwa amapitsi. Amapitsi awaphuma amanzi. Sithelelwa ngamavaterikani. Amavaterikani awafiki njengoba usuke uyifonele. Ifika mhla ithanda noma ingafiki isithelele singeneli. Mina sengikhulile, sengina 75 years. Ngazalwa ngo1948 May 14. Ngingokuzalwa kule ndawo. Angaze ngiye kwelinye izwe. Yonke into eyenzeka la kwa ward kuse ward 20 kuse ward 1 kwaze kwa ward 25 ngikhona la nabazali bami angaze ngiye ndawo nalangane khona kaMasondo silangizela abantu abami kodwa amanzi akakaze nje ahambe right. Kusekhona ukhansela uNdimande sasinompompi basemakhaya baphela. Hayi manje kungathi sesihlupheka kakhulu ke manje ngoba amanzi awafiki njengentando yethu. Umphakathi wala mningi ngoba sisuka phezulu kwa ward 20 kwa ward 1 siyosha phansi othukele kungenele ngothukela nezinsimba. Amanzi nje kasinawo la kuthiwa khona kusemdlebeni. Thina sila phezulu evula ingqondo kwamathonsi. Amakhosalanga ngomthetho mathathu. Khona kaMathonsi, khona kaGumede, khona kaNcobo. Asinawo nje sonke amanzi. Awangeni ngendlela, asiwatholi ngendlela. Ngikhuluma nje sisizwe yilemvula. Yaphela inyanga wacelile amanzi neward committee ikhulume sithi azofika amanzi angafiki nekhansela bandla lifoneke lisitshele phela ukuthi lifonile kodwa amanzi akazuqhamuka. Elinye ilungu lomphakathi likhala na unganakwa ikhansela la kuyona le ndawo. Impela mntaka baba siyaqoma la ngoba akukho esingakwenza. Ngezizathu sokuthi ngendlela okwenzeka ngayo sengathithi ikhansela asinalo kodwa savota. Ukuvota kwethu siyakukhalela sikhalela amavoti ethu. Asizwa ngalutho thina la amanzi asinawo. Amanzi fayisambe sowalanda othukela. La othukela sekunezikhathi eziningi abantu betholakala lapho othukela beminzile. Ngezizathu ukuthi amanzi asinawo. Umfana wokugcina nje watholakala lapha othukela. Sithe uma sesiqala sisireport hayibo phela thina amanzi asinawo. Kwakhona lapho kwakushonwe khona amanzi awazange azahanjiswa. Kwaze waphoqa ukuthi kufanele kuze gcine sekukhulunywa nemeya isitshela ukuthi asimanzi asinawo kodwa ikhansela sinalo. Amapayipi lawa afike nenduna umthembu ithe wathathele elembeni ukuthi ayiwona akazosiza ukuthi sikwazi ukuthola amanzi kuzofakwa i10 pipe la. Mabenika base bethi nizofakelo ba. Uthe uzobathola abafana bazoza bezoxhuma la. Thina bese siphinda futhi sigqibe njengoba kade siyimbele futhi. Sifisa ukuthi sigcine sithola amanzi. Uma ukuthi kuyenzeka liyashintshwa nekhansela liphume ngomsebenzi wala ukho. Kuke kwashonwa kwenye indawo khona la eduzane. Kuthe uma kushoniwe kamakhelwane ngithi mina awu babukhansela njengoba kufanele ukuthi kube nevaterikani ekhona egcwele kufanele ihambe lapho kushonwe khona. Wathini wakhuluma engathi kushonwe kini. Yazi uza ngengqondo yepolitiki. Ngiza ngengqondo yepolitiki ngokwenzani ngokuthi ngicelela abantu abashonelwa amanzi.
oyikhansela le-IFP ephawula mayelana nokuphela konyaka kwavotwa uthi abanemi ngokusebenza komkhandlu abangaphansi kwawo okuyisifunda iLembe. Kulokhu nje kuqala unyaka kuphethe iLembe. Sibona kunganawo umehluko omkhulu kusukela na kwi previous council ebikhona. Sibona njengamanje kusaqhubeka ukuba nama unauthorized expenditures ezifike kune nenkulu irregular expenditure esukela kwi company yama security isidingo. Siyaphinda manje sekuphethe umeya omusha sesithola futhi entsha sha eqhamuka ngenye futhi inkampani yama security engakazi ukuyidalula ngoba indaba isadingidwa enkantolo njengamanje. Kodwa ke asiyiboni improvement kuyilokho kuqale iLembe kulonyaka. Njengoba sesiqeda unyaka nje sibona isimo besingakaze sisibone futhi kakhulukazi kulomnyaka edlule. Njengoba ungenile nje kula endaweni itamkoko ziqhuma yonke imigwaqo ama-leaks yonke indawo kuyavuza amanzi okusho ukuthi ke iLembe liluza kakhulu lapho ngokwe revenue ngoba lamanzi achitheka ngapha nangapha. Bayafika bethi bawalungisile namhlanje kuyasa ngakusasa asephinde futhi kwenze okufanayo. Yini ke kwenzeka lokho? Ingoba abaqashi baqasha abantu abanganayo experience, baqasha ngalento ekuthiwa i-cadre deployment. Sibona ke futhi bengafuni ukuqasha abantu abane experience. Sibona ukuthi ke mhlambe kungamabomu ngoba asazi imali bayisavelana kangaka ngoba kufanele imali iyenza umsebenzi womphakathi. Kusenjalo elinye ilungu lomphakathi lithi ngesikhathi kuzokhetho sekukaningi bethenjiswa ukwakhela izindlu kodwa kuze kube manje akho mnyakazo khona sebeze bavala nama-toilet asendlini bamba womgodi ngaphandle kwezindlu zabo ngoba lawa asendlini abegcina ebanukisela. Isimo sezindlu esihlala kuzo asikho kahle kakhulu. Azinawo ama-toilet zazinawo but ama-toilet awakhona awasebenzi ngenxa yesimo samanzi futhi ukuthi amanzi asinawo inhlobonhlobo kulezi zindlu. Izindlu ziyanetha kwakhishwa ama-voucher but ama-voucher awazi afike kumanje sihlala ezindlini ezinethayo ziyakreka njengoba kade kuneyimvula njena izindlu iqhumile phansi since kukade basithembisa izindlu nama-toilet kodwa kuze kube namhlanje izindlu nama-toilet ayikaze zize ifike. Ama-toilet siyasebenzise lawo ezizakhela wona lawa angaphakathi emxhasweni sawakhipha ngenxa ukuthi awasebenzi ngamanzi because amanzi asinawo. Sifisa ukuthi amakhansela nabaku masipala besize ngezindlu ababesithembise zona nama-toilet namanzi. Amanzi asinawo siphuza imfula engcolile kumanje njengoba izulu kade linetha nje imfula yonke ingcolile asikwazi ukuthi siphuze amanzi namanzi awaphuma empompini ngoba even ngisho nama-waterkan masiwadinga asiwatholi kuyethiwa ama-waterkan awekho eLembeni kodwa kwenye indawo eduze kwekhansela ama-waterkan afika thina ngala sigcine singawatholi amanzi. Since kuvotiwe ngo-October asikaze siwubone umehluko wenziwe ikhansela kuze kube manje awukho umehluko esiwubonayo njengoba unyaka usuphela nje awukho umnyakazo esiwubonayo. Asizwa ngisho nanokuthi khona okulungiswayo ngendawo ka-Ward 25 kade ngo-April bekuneyikhukhula ikhansela la ka-Ward 25 kwahamba kubhaliswa i-ward committee yahamba ibhaliswa abantu belinyalelwe izindlu ney'mpahla zabo kodwa laba ababelinyalelwe izimpahla zabo nezindlu idilikile abazange beze belithola usizo kunalokho banikeza laba abebezithenjwa zabo. Owe-Independent Alliance uthi umbango wezikhundla phakathi kwamalungu akhongolose kwaDukuza kwenza lo masipala ungakwazi ukusebenzela umphakathi ngendlela efanele. Ngaba ngiqamamanga mangithi kukhona okutheni esakubonile njengamanje. Akabikho esakubonile thina. Ngeke sibe nomona futhi makukhona okuhle sothi kukhona okuhle. Uma ubuka nje njengamanje sisanda ukushawa izimvula ezinkulu. Abantu bakithi basathatha indlela ezinde ukuthi bafinyelele indawo abahlala kuzona. Abakwazi ukufinyelela khona. Ingxoxo nje kade ikhona no-MEC wako local government ubaba uSihle Zikalala
ikutshengisa umhlophe ukuthi imali isapakiwe kuma account omasipala ayisebenzi. Uma ubuka umkhandlo ofana neLembe District Municipality kukhona imikhandlo engaphansi kwawo enjengomaphumulo abantu abasaphuza amanzi neinkomo, kodwa kuthiwa kunemali epakiwe kusasebenze only 28% wemali esiyinikeziwe esiyiLembe. Uma ubuka indawo efana noKwaDukuza Municipality umuye rank ugeleza isuwa njengamanje emgwaqweni, kodwa kunemali engasetshenziswa. Kunento eziningi ezipakiwe, kunama project wezindlu amile namanje sasithemba ukuthi mangena umeya omusha uyokwazi ukuthatha phela la kushiye khona umeya omdala, kukwazi ukuthi abantu bakithi bathole indawo zokuhlala. Kusaqhubeka ke kuseneyinkampani eziqashwa zingaqualify ngisho ukwenza umsebenzi. Akukho kulungisekayo ngathi kuya phambili. Uma kusakwazi ukuqashwa izinkampani zama security iLembe ezingaqualify ukuthi zenze umsebenzi, uma zimiswa lezo zinkampani kungenziwa lutho ngama officials ayiqashe lezo zinkampani, kusho ukuthi kusekude kakhulu lesekhona. In fact, there is nothing new into eyenzakala izinto zonke ishona phansi. Khona manjalo ithemba kuleli sonto lihambele kumphakathi waseDumbe wakhala ngezindlu, ukuvala kwezikhungo zikahulumeni abathola kuzona usizo. La ngaphakathi kithi siyakhala kuhulumeni ukuthi asibhekelele nangezindlu zomxhaso. Kunemizi engenamuntu osebenzayo. Ugogo uhola lo 1980. Sifakela u10 kuloko. Ugogo uhlala emkhukhwini. Iyanethi imvula bayagqibeka. Uma kungathi uhulumeni asicabangela ukuthi nathi lapha elokishini asifakele emakhaya ethu, asifakele izindlu zomxhaso. U2 room mningi kabi kugogo ngoba uzohlala nabazukulu. Ngelinye ilanga uyophinda ezande lezo zindlu. Azikho izindlu zakhiwe uhulumeni elokishini. Uzakhe kule ndawo ekuthiwa kuseGreenfield naseLindelani. Wayakhela ke leyo abantu ababefike kamuva. Kodwa nje ilokishi elidala akazathi size ngalutho kuma RDP. Kulandele kunemizi engenawo ama-toilet. Total abanawo ama-toilet. Kanti uhulumeni siyezwa kwezinye indawo, siyabona masiya kwezinye indawo ubenzele ama-toilet. Lapha kithi akabenzele ama-toilet. Bazokwenze njani? Bazoze bayikhulule ngakhona emgwaqeni okuliphutha. Sibuye entsheni. Sinentsha ningi ngendlela emangasawo ngapha ngaphakathi ayisebenza amantombazana abafana. Abafantombazana azayisize ngokuthi ukuzondla amakhaya ngokuthi azale. Kuyoba ninike bezala usuku nosuku bezalela le mali yakhona okuthiwa yi-grant. Umeya waseDumbe uthi nakuba sesincane isikhathi bekhona kodwa ikhona umsebenzi yokwakhiwa kwamahholo asebeyiqalile. Inkinga enkulu nala u-AG akade sixwayisa kona ucelile ukuthi sekuphela iminyaka emithathu lomkhandlu ungenayo municipal manager, sekuphela iminyaka emithathu lomkhandlu ungenaye uCFO umphathi wezimali, kuphela iminyaka emithathu lomkhandlu ungenayo udirector wa infrastructure. Ngakho ke sihlanganile sayixoxa ukuthi asibonisane siyeke ukwebhana nokungaboni ngaselunye, sithathe sibeke phambili i-service delivery edingwa umphakathi. Ngikhuluma ke ukuthi msakazi okushiwo u-Order General sikwenzile, sesinaye uCFO umphathi imali usenezinyanga nje ekhona eqalile ubaba uThusi. Ngikhuluma nje sesinaye udirector wa infrastructure kwa technical sesinezinyanga naye useqalile sisebenzisana kahle. Ngikhuluma nje umkhandlu kuleli yaviki elandela leli liphelile sesikwazile ukumqhasha njengokugcwele okuMunicipal Manager ubaba uKhumalo. Yikho ke sithi sine pokophelelo ethi lo mkhandlu kusukena namhlanje uzothuthuka uye phambili. Sihlangeneke namhlanje la njenga lapho sizoxoxa khona ngentuthuko eDDL ehlanganise onke amawadi ekutheni sizolalela umphakathi kulezo zinto abafisa ukuthi bathuthukise ngazo. Noma ngabe sazi njengomkhandlu ukuthi kukhona efanele sikulethe esikwaziyo, kodwa ngokomthetho kuyasiphoqa ukuthi sida njalo ngonyaka sidamene size emphakathini.
Singenile ke msakazi sinama project nje sesiwenzile cishe uyabuka edrobheni endaweni yakithi sesiwafakile kulomkhandlu omusha kule administration esinayo ama robot sinomgwaqo futhi esiwenzile odlula ngasesikoleni eprimaire cishe mawubuka nje futhi la kunama street lights asebenza ngesolar okuyiwona noma ngaba ne load shedding azoqhubeka alokho ekhanya njengamanje sibe nohlelo lokuthi sizama ukulungisela abantu ngoba amanzi ayinkinga senza ama boreholes azoba khona emawadini onke ngakho sekukhona esikwenzile sibonge nje nomnyango wakwaKhokhtha osilekelelile ukuthi usilekelele ngefunding esibe nayo umgwaqo esiwenzile eBilanyoni umgwaqo esiwenzile lapha kwa Ward 3 kune bridge kunamathuna siwafensile kwa Ward 10 esithokoza kakhulu umsakazi ukuthi abantu bonke basedumbe bazobheka ukuthi intuthuko siyiletha ngayiphi indlela ngakho siyishaya isifuba nje ngalomkhandlu wasedumbe sicela nje basilindele ukuthi kuningi esizokwenza and njoba sinama IDPs ngokwama ward onke siyaqhubeka nje namhlanje sikwa Ward 3 lokhu siqala izolo sizolalela izimvo zabantu sizobeke sesiyothula ibudget ke eka 2023 to 2024 ezoba ngoDisemba la siyobe sesibiza ke onke nama stakeholders la sizobe sesixoxa khona nami sengiyethula ilokho msakazi kakhulukazi esiqhuquzela kakhulu ukuthi cha abantu base edumbe sicela basinikelela ithuba idumbe labo sizolihlobisa njoba bebuka nezitolo ziyakhiwa idumbe liya developer ngeke lisafana nakuqala yilokho esikubeke eqhulwini ukuthi abantu phambili ukuze bazethembe nabo ukuthi cha uhulumeni abawukhethe edumbe yilowo obasizayo ethinta umeya wakaDukuza ithimba lakhe liveza ukuthi akatholakali ngoba usemhlanganweni weSalga eRichards Bay owakwamaphumulo yena wathi uzokwazi ukukhuluma nabezindaba emva komhla ka-25 kuNovemba okuzobe sekudlula isikhathi njengoba kunamahebezi athi kunomhlangano wokufaka ivoti lokungabethemba ubuholi bakhe owelembe yena bathe bamatasa kodwa bazobiza isithangamisa bezindaba amaduze ukuzocacisa ngeinhlelo zabo kodwa sibisi ngikwaDukuza ake sithi ishelele izitolo siyabuya mbukele nezinye zeindaba zethu Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi yizo ezihamba phambili. Kuphela unyaka Kwayiwa Okhethweni we-ANC uphonsele inselelo abaleli iqembu uxwayisa umphakathi ngemvunulo YASENDLUNKULU. Uhlalo weqembu likaKhongolose KwaZulu-Natal uSiboniso Duma useyalela amalunga leli qembu kube hambe ngezinyathelweni zikalowo ngomunye abasunguli bophiko lwentshalo kaKhongolose ongasekho uOliver Tambo ngokuthi babeke impilo yabantu phambili khona konke abakwenzayo. uDuma usho kanjena ngekhathi kethula ke inkulumo yakhe kwisifundo ngo-OR Tambo ebesibanjelwe ke emtubatubeni enyakatho lesifundazwe noma ekuhloseke ngaso ukuzocebisana ngolwazi kanye nokufundisa ngamagalelo kaTambo emlandweni wale nhlangano. Usihlalo we-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi amalungu kaKhongolose engafunda lukhulu uma engalandela izinyathelo zengqalabutho yaleli qembu uOliver Tambo. uDuma udonse amalungu kaKhongolose ngendlebe ngokubaluleka kokusebenzela inhlangano. Inhlangano kaKhongolose iyagqugquzela indaba yokufunda, iyagqugquzela indaba yobumbano, iyagqugquzela indaba yokusebenzela abantu. Sifunda yonke lonto from izinyathelo ziko-OR Tambo. So sifisa ukuthi mesijoin iANC kube sijoin ukuthi sonikeza impilo yethu kuyona iANC singazobheka inzuzo ngoba into esihluphayo manje ukuthi abantu abacabanga ukuthi kuzodliwa abacanga ukuthi ibhodi eliconsayo. So sifuna ukuzobuyisa lo mkhubo omdala weANC ukuthi sizisebenzi zabantu sithunyiwe ngaso zonke isikhathi kufanele sizwe bafuna mesenze into zabo. Ngenkathi ethula inkulumo yakhe kwisifunda enokuhamba nyawo kuWard 9 eMtubatuba uDuma unxuse amalunga lenhlangano ukuthi engathengisi ngomzabalazo kaKhongolose. Ikhenda leCommunity kuyenzeka lithole izimfihlo ezinkulu ze-ANC nezindaba zika-ANC akazineki in public. Izinto zika-ANC uyathi ezakaKhongolose is not for public consumption. Izinto ngezeka ziwubulale umbutho
noma ngabe usifuna kanjani isikhundla akayisebenzisi that instrument of destroying the ANC. Kanti usihlalo we-ANC kwisifunde nokuhamba nyawo uSiphile Mdaka ugqamise ukubeka impilo yabantu phambili kukho konke okwenziwa nguhulumeni. Thina kodwa njengomuntu wesizwe owethu umzabalazo ukuthi wonke umuntu akafike enkululekweni ephelele. Ngabibikho umuntu ongenalo ilungelo. Angabibikho umuntu ongakwazi ukufikela isithunzi sakhe ngenxa yesimo sakhe. Angabibikho umuntu ongenandawo yokulala. Angabibikho umuntu ongenamanzi ahlanzekile. Angabibikho umuntu ongenagesi, ingane engakwazi ukuya esikoleni esesimeni esikahle ngenxa yesimo saso. Angabibikho umuntu ongekwazi ukuya emtholampilo osezingeni elifanele. Angabibikho umuntu obukelwa phansi ngocwaswayo noma ngabe ubulili. Angabibikho umuntu ongakwazi ukuyiphilisa ngoba kuthiwa umhlaba kanawo. Umnotho walelizwe awunikwe bonke abantu bekwazi ukuphila emnothweni walelizwe ngoba uyakwazi ukwenza lokho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubeka umqondisi Myeni ngesemtubatuba. Umntwana wasendlunkulu endlini yakwaMandlakazi kwaNongoma enyakatho KwaZulu-Natal oyisazi imlando kanye nomlobo wezincwadi uZebulon Zulu uthi kakuyona yonke imvunulo kumele kuvunule ngayo amaZulu ngoba enye yayivumeleke kuphela kwabasebukhosini. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uMageba usilandise kabanzi ngemvunulo yasebukhosini kanye nohlobo lwezinyoni ezisetshenziswa ukwakha le mvunulo okubalwa kuyona leyo mvunulo idloko lakomkhulu. Umtamatama lona owenziwa ngamazipho ogaxwa isilo singebheka bakube khona noma uyedwa umuntu esingabona sekuthiwa noma kuthiwa uyathengwa impela lezi zinto ukuthi simbone sesiyabona sefaka umtamatama wamazipho ebhubesi ingonyama kuphela efaka lokho neziko kwakunjalo zayifakwa ngabantwana nezikhulu ebezethulelwa nezinsimango lezi bebhinqwa zikhulu zomhlaba ekwazi ukubhinqa ibhishu lensimango ekwazi ukufaka injobo zensimango ngoba insimango phela akuyona inkawu abantwana benkosi bebengalingi babhinqa nje inkawu ngisho umqhele nje wenkawu awufakwa umntwana nenkosi kodwa insimango bebesemagunyana okwenza lokho asibuyeke lapha ezinyonini nezinyoni zinezigaba zazo futhi nokuhlonishwa kwazo kunjalo ngoba kukhona isakabuli inyoni othi mayifakele umuntu ungashiya ukuthi uthwele idloko lokuthiwa uthwele inyoni isakabuli sekuthe ngokuphela nokwanda kobubha ezweni laKwaZulu ngeke usalibona lapha sikhule thina ngalezi ikhathi imali mathambama kanjena noma ekuseni ulificela ilodwa noma emabili noma emathathe endiza nomkhulu umhlambi wezintaki yona emnyama lena iyenzani iminyakanya kwenziwani idloko lelikhulu phezulu elenziwa ngalo isakabula kube khona igwalagwala kakuyona nenyoni etholakalayo nakancane nje ke leyo ngoba mayifika esihlahleni ngeminithi sindiza sonke gijima ibona into ezibungozi abazengeli bayo beneso ukuthi mase sidla indenda uyawufika lale ngaphansi lapha liyothi malifika nje lingamboni lingakethuka kakhulu bese lidubula ngehlilingi nali gwalagwala ungabona ukuthi ngathi uphaphe nje kulona lolu oludayiwelwa abamhlophe cha ngolwendabuko olufakwa abantwana benkosi okuyizona izinto bebonakala ngazo ukuthi ke laba ngabasendlunkulu kodwa sekuphela kuphele khona ukwethula kubaba kube khona inqe izwa ngomoya enye inyoni leyo ehlonshwa kakhulu kwaZulu ukuthi noma ngabe isilwane sifelephi ulibone nenyuka liyaphezulu uyalibona sesitheleka lapho kodwa ngokwanda kwabantu ke asehamba aza aphela ngisho kwakwala nawo ke wona ewenza idlokolo elihle kakhulu okuvunulwa ngalo ngathi ilezo nyoni engithi zemqoka kakhulu ezithintelene nendlunkulu nehlalo sobukhosi.
Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazi indaba ehamba phambili. Kuphela unyaka kwayiwa Okhethweni we-ANC uphonsele inselelo abaleli iqembu uxwayisa umphakathi ngemvunulo yasendlunkulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe ivalwe iranda kuleli ngu-18.27 umaqhathaniswa nedola laseMelika kanti belingu-20.52 kupondo waseBrithani lingu-17.88 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona izimakethe ezivalwe $1,648.60 ounce kanti intengo yalo engahluziwe yona ibingu-$94.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lakuleli ekhilikithi labesilisa ama-Proteas kufanele ke nakanjani liyehlula iNetherlands kumdlalo wokugcina wamaqoqo kwendebe yomhlaba ye-T20 kulandela ungenzi kahle ke ihlula kwiPakistan ngemgijimo engama-33 ama-runs ngolwesine. Iqembu lasePakistan linqobe ithosi labhetha ke kuqala libese lilahlekelwa ngama-wicket ekuqaleni kwemngeno phecelezi ama-innings kodwa lakwazi ukuhlanganisa imigijimo eli-185 phecelezi ngolwasemzini 185 runs ekubeni kade silahlekelwe ngama-wicket ayishagalolunye. Lo mphumela usho ukuthi India iqhwakele ku-Group 2 ngamaphuzu ayisithupha emidlalweni emine kanti lakuleli lisendaweni yesibili ngamaphuzu 5 kuthi iPakistan ibe sendaweni yesithathu ngamaphuzu 4. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakandaba omuhle ohlasela ngothando lokandisa bakamthaniya abanye behlasela ngama AK47 okwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.